Udla was the next chapter out of 10. Ngingagrade in 11. It's superb. I won't lie to you. Superb, and it's very feeling for my prizes abo. It's very feeling. Mongibone next chapter, that means sibe sekumele ulungisa appetite yakho because obviously kune plate engizovuka ngalo. While ngivuka ngeplate mina khona umunye usisi ozobevuka ngenzotsa. Ethi yena umacekeceke. Greetings, hello, hi, sawubona, and welcome to the show. Igama lami nguSinengwa Kanene. But of course, VIP lasemhlabeni elifanele nawe gets to call me under my 2K and nami ngiyi-2K. I'll be your host, doing the most because I live by the coast. So I'm gonna try my best to make this feel as easy as a slice of toast, which is exactly what we're having on the inside. Bo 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 bo! I'll be your host on the show namhlanje njengejwayelo-ke kodwa ikite eshishile nalapho. Ngibhalelwe usisi-ke manje la uphumzile uthi ngimsize athole unjabulo abe injabulo yakhe. Now akujwayelekile ukuthi abesifazane kubuye nozobhala, so angazi ukuthi lo wesilisa uzoyithatha kanjani leyo nto, but iyodwa point ukuthi sifind out ukuthi wena ungilandele and while you follow me, remember to follow Select Africa TV across all social media platforms. Subscribe to our channel on YouTube, and then make sure ukuthi nje si-vibe siyalink up online sinto yodwa ngoba lana ziyasha kubu moyo wodwa. Uyayifuna ukuyibona i-vibe yodwa? Ngilandele. TV channel and akukho umunye uthando lwakho kimi lwanele. I can't wait to ufike kithi emagcekeni uShanel noma ubuye esipani ngikuphekela ufike ukhathele. Hey, I have a crush on you. I have a crush on you. Funa siphila impilo sobawu-2 and please cela uvume tu cause mina I have a crush on you. Okay, sanibonani igama uKamlana. Okay, igama lesibongo uKamlana uphumzile. Okay, into engileyo nala uzosho ukuthi into engilethela kule show ukuthi okay fine. Kukhona umuntu engine-crush kuyena engifuna ukuthi ngikhulume naye because Sahlala emsebenzini ever since ngomuntu osebenza emasaluni wayefika ngokuzofunda and there was isport esadlala which is cricket. And ekudlaleni kwe-cricket ke so kwakuyimina naye obe-understand i-cricket ukuthi kwenzakalani sazi abadlali. I-5 yami kwakuwu-Quinton de Kock and i-5 yakhe also kwakuwu-Quinton de Kock. You have a lot in common. Yeah, kwasho ukuthi-ke yabo communication iyahlangana and ekuhlanganeni kwayo okay fine ngamnothisa ngamuthi Jeff yabo so ngambuza igama ngamaqhinga nje ukuthi awuphi ubani washa so kwamele ukuthi ngajabulisa ngisenze bayakhuluma so kumele yabo ngihlise umoya ngenze engikwenzayo sabuka i-sport. Okay fine kodwa kungayi and I had to search him on Facebook, so like na ukuthi ngikwazi ukumthola just because ngambuka yabo khona ukuthi umuntu umbuka ubona ukuthi ke yabo manje sengimubukela ukuthi noma ngiyambheka ku social media kumele umbono umlokhunayo kumele ngikhumbule. Okay fine I tell you something second and I was like yo ngake inkosi yami ngothi phela bafana bayangitshela ngathi yeah true bayangitshela like what if mhlawumbe sengiyafika ngiyamtshela ukuthi uyangichaza like sebukisa ngami yo so that's possible. So uthi wamthola nafika nakhuluma wasomsearch ku Facebook wamthola. yeah ngambuza igama like yabo sakhuluma about sports kakhulu ukuthi okay favorite yakhe she's Quinton de Kock. I was like oh okay Quinton favorite yakhe nami favorite yakhe yabo ngambuza igama ngamaqhinga yabo like then ngamsesha on Facebook yabo khona ukuthi umuntu umsesha into like yabo ngomsesha ngize ngimthole Wamseshela ukuthi vele uyamstokela ukuthi uyamfuna. yeah So masumphazamisa masumtholile, did you guys speak mhlawumbe ku-inbox noma ku-WhatsApp noma wagcina ukumthola nje? No, ngagcina ngokumake sure ukuthi kumele ngithole i-account yakhe on Facebook, then ngayithola like yabo ngibheka like impilo ayiphilayo his daily life ukuthi okay fine uphila kanjani. Wamfollow. Yabo yeah. Okay. So bengakaze ngikhulume i-stress sami ukuthi wazi ngani ukuthi namhlanje nizovibe yini, like what if he was just being nice because he's just a decent guy? Already for anything ozayithola kuyena namhlanje? Hayibo ngiyacabanga cause yabo ngeke ngihlile ukukhumbula umuntu owambona ukuthi hawo shekhezo mhlawumbe naye waxoxa ngami kumajita akhe uthando mkhelane nalwakeni lo yayana phela bayaxoxa
love the ambition. So awuthukile yini? Yo, stress. Wakuthiwa ngangi-brave enough for ukuthi ngamtexta. Ngangizamtexta, but ngabona ukuthi hayi no man. Ngekukwazi. Ngeke ngize ngikwazi. May God forbid, but mengakurejecta ungenza kanjani? Ngicela sibe abangani phela lento iqala kancane. Oh, sudlala umdlalo wamajita manje. Siqala kancane sithi level. Sibafika usagcina sengifuna ngani bese kusangifuni ngempela. Okay. So you know wayithanda ngaye ubhuti to a point ukuthi uzufuna ukumstalka ku Facebook like nisakhuluma nisabonda over cricket besides liking the same player yini enye nje yakuchaza ngaye? Okay. Alright, akayena lo muntu ayitshelayo. Okay, alright. Nokuthi yabo. Communicate kahle with abanye abantu. Khona umuntu othi uyamhaphela Akufinele. But then yena open alright. Nanokuthi ke wanchaza nje. Wamthanda ungamazi. Wenza njengabo masebethe siso wami love at first sight ngikuthanda ngingakwazi kwasho kwacima. Lapha ngikaze ngangayitshela ukuthi uzenza mina yabona nami ngiyabaphoxa but ngingayitshela ukuthi izoshaya mina like ngicabanga love at the first sight. Yo. Okay, quick question before ngikudedele. Kuba for ufunani? Ufuna ni relationship ite serious noma ufuna nishade noma wazi uzobona usubona noma ufuna go with the flow noma ufuna niba ma sneaky link like what is your intention with this guy? Kube relationship phela ngesikwazi uqala ngokushada. Phela yabo sesikhanga siyashada angikwazi awungazi. Kumele siqale yabo relationship ngasokwazi ukwazana kahle sibe right. Ngimazi ukuthi umuntu kanjani sengimazi kakhulu naye angazi sibone ukuthi sibambisana kanjani akangani njengamanje abafana bathanda intombi esebenzayo yabo sazi ukuthi yabo okay sibone ukuthi hayi no sina siyi-one siyinto eyi-one bese ke mase ifika kwezomshado-ke Uzobona usubona. ngizobona sesibona ngiphethe kahle phela masiphathene kahle bevumile nasengikhulumise ngathi Kuzobe kumphoqanyana ukuthi akuphathe kahle. Kuzobe kumphoqa. ngoba nami ngizokuphatha Exactly. Okay. No, angifuna ukuthi ngikumoshele kakhulu isikhathi because I'm sure you are super excited to see this guy. Can't wait ukubona iphakade lakho. So nje angingakubambi any further. So ready. Let's do a quick countdown on 5, ne? So we go 5, 4, 3, 2, 1 and let's go. I have a crush on you. Mbukelo Select Africa TV ngihleli noNjabulo on my left and uyena kumuntu obhayiliwe namhlanje. Njabulo ukuthi njani? Ngiyaphila igama lami nguSine Ngwakanene ngiqhamuka Select Africa TV and ishow esishuthayo manje is called I Have a Crush on You. It's called what? I Have a Crush on You. I have a crush on you. Yes, need I say more? You have to say more. Nobody's Well, calling you. somebody has a crush on you. That's why ubhaleliwe wathiwa ngicela ngikulethe la show. So une secret admirer. Oh yeah. So manje kathe Why bhali. nqamba mani ngangitshela ngathi nje ngizodla out what. Well, technically siqambanga manga ngoba vele uzodla out. It is a date. Yeah, so ekubhaleni kwakhe ngiyafuna ukuthi ngikuveze ukuthi there was a line ekade ethi ufuna ukuthi wena ube injabulo yakhe. Oh. Touche, I know. But it's Even nice. me I was impressed. Nobody Yeah, was even me I was like, hey. Nobody's ever said that. Yeah, uyasazi isitori sakhe lo muntu ozila. Oh, yeah? So yeah, wanna just check ukuthi qala right, can you continue? Are you fine with the cameras and stuff? I've never been on these days before, but saying ukubona ukuthi ubani busy? because mina ngaba ama camera kusho ngeke Ngeke uzumbone, true. So I have to. Would it be a problem if it's another guy? If it's a what? It's another guy. So cabana Oh, now. 2026 Nkosi Manje yami. kuhlangana mina. Ah, we are being more open to gays and lesbians and Okay. same-sex relationships. Ngiyaxolisa njalo I'm not homophobic but I don't go that way. Okay, cool. I'll respect that. Makuthiwa qhamuka umdzitha kuzombe sipakisha ama-camera siyahamba. Straight. Okay, cool. No, wasami kuzoqala ngidle kuqala ngoba vele Ay, phela ukudla kuphuma emva kokuthi nixoxe, you can't just. Uyile nhlobo yami ke nami ngifuna ukwenza sure ukuthi akukho kokho inkinga zingifice sengisuthi. Ufethu. All right. So in women ke what do you look for
Kufuna nje ukucheck ukuthi mhlawumbe lo muntu are you even compatible? Azingathini man. Anginayi type. Okay. Yabo. I believe in just if it's click, yabo. Because I don't believe there's into ukuthi mina yellow bone noma dark. If it's click, I'm first because that's what's important. True. Ngakuthanda unje masisobabili. Awungicasula kusizana ngegcina. So, yeah. As long as inhlikhile into enza ukuthi inhlikhe yini umoya wakhe, indlela acabanga ngayo. Yeah. I'm big on indlela ocabanga ngayo, yabo. Because these days if umuntu esifazane Ungathinki. then might as well nje phetha ngazi uselele kupho yena. So that and just nje ube fun mhlambe uthanda cricket mhlambe lapho nalapho yabo. Noma ibhola at least because But umuntu understand the sports. Understand the sports yabo and you understand mhlambe nami ukuthi nokuya ngidlala ama games and mhlambe uphuzeke because ikholwa really ngihluka. I love your honesty though. Yeah, we have to. So you mentioned ukuthi uthanda indlela acabanga ngayo and now I'm curious to know ukuthi imaphi ama thoughts angakuthena off kumuntu esifazane, like is it umuntu overly sexual or umuntu nothing from my side or ongafaki nje contribution yakhe, like what kind of thoughts? What do you mean overly sexual? For example, we're meeting for the first time and I'm already speaking about some sexual innuendos and the things I'd like to do to you. I wouldn't And mind that. I wouldn't mind that. Guys or something else. Do you know what it's for females? Usually that turns us off. Ngaphandle mawukuthi I was already attracted to you. Then if you talk about But now, what guy talks about sex on the first date? Just for that. abantu besilisa bakhuluma nge-sex even before the first date, nisaxoxa WhatsApp nisayiplan i-first date. Already mom uthi ngisawugeza. Mongo ngishuthela nje ngikubone the things I do to you kube ngilapho nami nawe manzini cela ukujoina. It's different but mase umuntu njengamanje. Yeah. Yabo like sengiyaqalisana naye kube mhlawumbe mina the other way around sengithi the things I do to you masisobabili. Ngisho ngavela sukuma hambe na. Yeah. So yeah, but ke izinto engangisena off I think njengoba sizodla nje umuntu odla akhamise like into ngenama manners kanje. That is so funny because ngekhala ukuzithetha I always ask people the same question but akekho sekwayi wasondela ngasekudleni. Yeah, I think hilarious. Manners and then hygiene. Okay. Yeah, and nokungaklikhi ke nje. Okay. That's something that mhlawumbe mase siyahlala thola ukuthi she's too full of herself. Njengoba douche contribution mhlawumbe uzolo nje ethi man must. Okay, a man must, but now where do you meet me halfway? I believe in like 70-30. Now we're khona somewhere In the mix. Yeah. Okay. Wazungithenga any present now ungathi Njalo. Yeah. Nangebirthday yami mina ngishaya iphathi futhi. Usela wena but iValentine yini nobabili but iphenduka iMother's Day. Okay, last question before ngikudedela ngifuna ukumoshela isikhathi. Date yakho I'm sure ikulinde ngamehlo. Yabo sekulinde nawe. Okay, last one. So useke before wathola umuntu esifazane nje ozokuask her out and the first move even if akakulethike kuma camera kusushila ukuthi uma camera yaqala, but have you ever been approached by a female before? I was back in high school, I was through a letter. Wakutshela nje blatantly ukuthi yakufuna noma washaya low key phela uthi read between the lines? Back in those days, okay, ngizenza umuntu omdala just like nje now nje. 2010, 2009 engekho lonto yokuthi namanje uthi akabi khona that much. Yeah. Still akenziwa lonto leyo. Still now angikholwa ukuthi ngibona umshito wenzela lo. Asingumtshela. No. So hlezi kukhona lonto ukuthi yabo isimilo sakho yabo. So but yena wabhala nje ukuthi it was like in codes ukuthi khona umuntu okufunayo yabo lonto leyo. Definitely umuntu mayisho njalo usuke zisho yena shame. Ichaza yena yabo lonto leyo izinto wathi wasiyaphatha. I caught on because umngani wakhe wayelokhu ese close nami kanjani. So ngoba that was my first experience ever. No, that's my first girlfriend ever. That was in grade 8 when they were to them. So kushuthi kuba akakushuthanga nje short ngabe nje awutholanga at that time. Okay, mhlawumbe ngizotshola but it should be different because April she was pretty. Abangaziyo bazowazi ngisho angifuni ukumdalula yeah. But nje that's how it happened basically. So do you think it dates namhlanje since she was very straightforward in this email she sends? I'm assuming she's going to be straightforward even message nawe.
do you think that will affect indlela ombuka ngayo when it comes to Isimilo? Not really, because wenze ngale ndlela yabo shuthi naye into engababuhlungu kuphela ukuthi afike enze izinto ezingaka asuthola ukuthi uyile start ngiyibale ngingayithandi. Oh yeah, To no. be very sad because nami I'm eager to impress her ukuthi gcine siba i-item because bro look what she did yabo. Oh, it's impressive. It's very impressive. Oh, 10 out of 10. Futhi ebize nina ke futhi. Thank you. I'm even a fan yabo hlezi ngibona today ngila mina. And ubiziwe opalaga. Try again. So yeah, I wish the best for this day. Okay, cool. You know what? Let me not waste your time any further. You sound really eager. Angifuna ukuthi kube mina ozokubhora manje ngikubhestela ibhabuli bengikubuza izinto ngathi ke-interview. Let's go check out how the dates will unfold. While you are here, please remember to subscribe to Select Africa TV. Follow us across all social media platforms. Take this email address that's down below. Ngoba asazi, mhlawumbe ngakusasa wena uzoyidinga but okwamanje ngithi ungayindawo. We'll be back. John. Ngiyaphendani. Okay. Sonke kampanye? Uphumzile. Abasiba. Ukamlana. Obani? Ukamlana. Kamlana. Kamlana obani. Sakaza. Angizazi but yeah, the last time ngicela uma wathi like relate noMajola. Hawu ngikubuke. Umoyemehlo. Wasuyangisaba sengila manje uyangisaba? Hayi bo phela hayi ukuthi ngiyakusaba. Uyangisaba ungafuni ushungu emehlweni. Okay, kubeka kumawa ka? Wathi relate to abakaMajola. Okay. Yeah, ngokusho kwakhe I'm not too sure. Kanti na ekhaya nidlala kuhlanga. Ngiyabonga. Elindelana. But then ngisuke Eastern Cape kahle kahle. So ilokishi lami selindelane ngihlala ngalapho la What you mean so Eastern Cape? Eastern Cape bengihlala Eastern Cape before ngifike la 2020. Oh. Yazi ukuthi isenijwayele ulimi lakho yazi? Bengenze ngisho ukuthi ukhuluma lesixhosa lesa. Oh yeah, ngiyasikhuluma phela ngaleso sikhathi. Bas. Phela what if ngikhuluma isiXhosa then you don't understand bese kuba ukuthi No, yazi khona ukuthi ngikhona lento yokuthi uthola ukuthi umuntu even though ikhuluma isiZulu but uyakwazi ukuzwa ukuthi hayi uXhosa lo yabo. Ngenze ngikusho lokho kuwena. Ulimi lakho seliyaflow. ngisho ukuthi ngifast lena vele bengifunda isiZulu la so bekungiphoqa. Ufast learn? So uzosho ufunde nokungithanda because nami ngiyayithanda lento engiyibona. Hayi. Ngiyabonga ukuthi ubhalele lokho channel. Yeah. Abla mahloni. Sengikhona manje. Ayuthi ngamahloni ukuthi phela wathi if mhlambe you not interested I'm like yabo. Bengayitshela ukuthi mhlambe like uzoba interested or what's up. Yabo. Yeah, fine. Yabona ngifuna mama. Uba ngikho interested. Yabo. Uyimanje mina sengiyaqostana. Ghostana kanjani? Ghostana. Mina ukuthi nje lokho zami. Yabona nje uyimanje. Ngabe sengithe ngiyabuya. Yabona nje ngizohamba lokho zami. Kuma ngathi Uyabuya mhlawumbe. Ngiyapemkwani. Ngiyapemkwani. Hayi no umuntu enza into ayithandayo. Hayi anginankinga khuleke. So benzophuma ngathi nje ngiyothenga ugwaye. Yeah. Khona. Ngiyengikuze nje lokho. Ubese yaphuma uyahamba. Ngabe ngisabona. Shisi bese ngishaba ibhomu noma bese ngiyaphoxeka. Phela kodwa ku-right ukuthi umuntu umgabhe kunokuthi uphume ngathi uyahamba. Kape? Yeah, usho ukuthi hayi no like I'm not interested in you like yabo bese uyasho. Ngicamela lapho. Kunokuthi uphume ngathi sekunethemba lokuthi mhlawumbe usazoshintsha umqondo. Sengihambile usukhona kuphela 30 minutes hour.
Yeah, phela lokho shuthi ngingaba nako ithemba lokuthi but kungcono ukuthi umuntu umtshele iqiniso ukuthi hayi no yabo njengoba nami ngidecide ukuthi oh no namhlanje angeke ngibhalele the show and tell them that ukuthi nokuthi yabo I'm so highly interested kuwena yabo Ngiyabonga mfethu. Nami ya ungayisikude ngifuna ukuthi usondeze kodwa kanjani? Ukuthi usondeze kanjani? Uzodla kanjani? hayi khuleka ngizodla relax I'm pretty sure ngeke udlule nge-fashion. hayi what if ngiyafuna Angisho phela usungakwenzi. Sengisho ukuthi uzokwenza kanjani noma uthatha sikubekela ku right la etafuleni uthatha ngikubekela. ukubela kwena what if uyangcola Hayi ngibeke lokhu zami. Kodwa manje sodla kanjani manje? Kusiza. Noma ikhona iplan onayo sodla kanjani? hayi ngizodla kanje mina Sodla nje kanje. Lokho kwefuke knife. Ufuka mama ngeke ngikwenza. Ngoba ngiyazi ukuthi inkulu. yo ayishem Inkulu lebheke le yabo. So, ngafunda kuphi? High school. e-high school ngiqale Eastern Cape ngaqedelela la Kuphi? eThekwini eNtuzuma Kuphi? ePhemzizwe uyayazi short case ngeke uzayazi but uma ungena ku-Google uzayithola So, yini ngicedeni? mhlambe lokho sesingaxoxa yabo Awuzoba nesifo. hayi manje ngiyacabanga sengisho like Mina ngafunda eMlazi Comtech, yabo. Mlazi Comtech. Ngokulokhuzana ngokuzala ngizalela la eThekwini. Kodwa abazali bangabala. Uma wasemfume. Yazi emfume? Yazi emfume? Safest ndawo ongahlala kuyona. Indawo engenabugebengu. Elokhuzane. Epolile mfethu. Bathi usazobona. ngicabanga nje ekhaya lakho bangam-accepta nje umuntu onjengami nje Yini bangayi-accept? Phela yazi into engaqatha nokazini wami. Umkazini wami ukhuthele-ke. Engimusho ngegama cause i-camera but uyazazi basho besifeke. Ukhuthele-ke. ukhuthele zini like uyaqina Sevu ekuseni unyakazo ukuze kushone ilanga. Hlala phansi medliwa kuphela. Yabo? Then asekuba usisi wami. Yabo? Okay, thina abazali sisenabo abazali, yabo? Ekhaya. Ngiwashange mina. Ngiwashange. And then party yasihlala khona sihlala tuzo nakomalume, yabo? Omalume bamba kancane. Mama wagoba kancane, yabo? yeah So si-close kakhulu-ke nokhazini bami laba okwamalume. Sikamama. So sihlala nje like a big tight-knit family, yabo loo nto leyo. And then njengoba ngisho ukuthi-ke so ingakho ungizwa ngibala ukhazini wami nosisi wami kube ngathi bayilokhuzana. Kube ngathi sort of like parents sort of bangithi ibona ozobafica ini yabo. Usihlala kanje mase abanye abantu ongahlala nabo. Ukhazini bami babafana ngizabo. Even though ngibabala amagama akho mhlawumbe umuntu engekathanda ukuthi ngineme on camera yabo but nje si-close sonke nomoya omuhle bese abantu bayancoma. Umuhle lokho ukuthi ngishabe kuthiwa abakuthandi kodwa ngeke baze babe nelento yokuthi phela into abangayenza bengatshela mina sungekho wena ukuthi ntombi yakhe ibheda la nala nala into abangayenza
obviously wena ngeke ngikubuze the same question because vele ngeke ngithi ngizohamba ngiye emndenini wakho ungakulobolile obviously. Noma niphile kanjani? Niphile isilungu. Isilungu kanjani? Uthi phela ungangithatha ungise kubaba wakho uthi daddy here's my boyfriend. Ayibo. Okay. No. Kodwa ke uma ukuthi wena uyimisele phela yabo phela ngithi nowadays kunama relationship enzekayo angaphumeleli some of them mawukuthi phela Angifuna ukwenza uzodla kanjani kulokho nje. nginjani Cha nje kulokho ebhek lokho uyidrayisela le bhek. angizoyivula angikho right yazi. Okay fine manje Inenza ungabe right ma. wahamba kanjani ke lela langa leliya Inenza ungabe right. no amafutha yabo and stuff but then ngi-odile it's fine. Oh, that. Phela ngi-right ngimncane ngomzimba. No. Awusuka ngithusa ukuthi awukho right mhlambe ujikelwa isisu noma mhlambe usuyagula yabo. Angisongiphatha kabi. On that day ngizogunda. Yazi ngaleyo langa nami ngakunotice. Okay. Ngabula. Ngoba ngiyakhuluma ne? And into wayenza Ase ngizama ukudlala. ukuthi kudlala cricket. Comment ngoQuinton de Kock yabo. Athi mina ubani lo sisi lo yabo. Hayi angibuzi ukudla ngafaka knife. No. Okay fine. Ngiyathanda sports ne? Ngiyakuthanda ukusebenza isports ngiyasanda. Kuma sports ke you'll find me cricket ngiyayithanda ngangidlala Eastern Cape. Netball ngiyayithanda ukugijima ngiyakuthanda so yeah ama sports engiwathandayo la ukugijima netball cricket those are my hobbies. So lana kwethu ayizobelwa hamba. Una sipama ama serviettes awuthu. Akubona lawa Serviettes. Ngiyabona lawa ama wipes lama sisiqedile. Lama serviettes ukuthi lokho hayi ibuthatha le yami. wena masizosula ngani because nawe uzoyidinga. I know ukuthi ngizoyidinga Bheka but mfethu iyahlulana iqiniso nje lihle. Because vele sisazohlala sobabili kusizana lokho ngiba awkward phambi kwakho. Phela nje ngiyacela manje I hope awudli uvula umlomo. Ufuna intombazane yenze njalo. Esimimi baby Wahle. Hayi okay ngiyawuza no angikwenzi. Ngizosiphatha kakhe. Cela ngibazela. Yeah. Mina ngifuna ukuthi acela udla ngazi lokho ngidla ngeke. Okay ngiyadla. But inkulu. Hayi thatha le yami serviette but inkulu lento lena. Okay. Usayibona nami ngiyayincela. And akukho kuthini. Yikho ukuthi ulokhuzana. Inango. Uyenzele njalo because manje gcina akusizi yabo ukuthi lokho. Ngoba kwema uyivula. Bungayivula. Okay, aseshiya ukudla ke. Asithi mhlambe like kwaka kwenzeka ukuthi like kube intombazana ecelayo kanje. Kusayimina yena oqala noma vele kujwayele ukuthi kwenzeke. No. Engizenza practice. Wesipili. Basokuqala. Sasayingane bas ngiclarify leyo ndaba leyo. Yokuqala akubanga ukuthi mhlawumbe kwaba kanje. Oqala vele ngangifuna mina sifuna isikole nesisodwa ngangifunda grade 9 ngifunda grade 8 angivele ngifuna so ngihambe ngikhuluma yabo lento ngiyamfuna isibanibani yabo ngiyatshela sengitshela nanoma
ngibasha amagama yabo lento because angifuni ngokuphila kwencamera yabo. Ngifuna ukusho amasanti umuntu athi hawo unjabule wakhuluma ngami yabo. Ngatshela umngani wami, excuse me, umngani wami ontombazana. Yabo. Excuse me. Tshela umngani wami ontombazane ukuthi ngiyamfuna usibanibani yabo lento le. But ngathi ngimxoxela nje. Ngathi kodwa ungalokhu uzana yabo, ungenzi lutho yabo lento le. Uqala usekhona lento leni ukuthi cela ungifakele yabo. Oh, lento okufakelwa like ushelelwe kanje. Manje khona ukushelelwa isizathu. Awufakelwa. Lokho ukuthi ulokhuzane unangu Kwakuthi ube nomngane wentombazane. Thina sisafunda esikoleni. Kangathi thina sisafunda esikoleni ngathi ngumdala. Base nje mina ngisafunda esikoleni. Kwakuphoqa ube nomngane wentombazane. Lo mngane wentombazane kwakuyena oba yi-wingman yakho yabo. Njengokuthi ngithi mina Sine. Ngifuna uphumzile yabo. Yeah. Ngifuna uphumzile. Ngaso Sine uzo skima wena. Ngiyabona. Skime wena, skima wena. Mase lokho yabo lokho ethi unjabule yazaphela. Yazabona nje. Untombazane uyazi nje waswenza ngathi awazi kanti awuyazi lo nto. Phela okay fine vele ngiyakwazi ukuthi akusenzeki phela like Yeah, but sengisho ukuthi uyayazi lo nalokho uchazela wena ngasichazela umuntu omdala. Simchazela ugogo. Uyayazi sala kwawenziwa njalo. So answer your question. so ugel wakushela vele Angithi ngizama ukuqala lokho. uvela umfuna. Okusho ukuthi kwenze usho ukuthi umngane wami lo wentombazane excuse me. Amtshela ukuthi angenzi lutho. Kusho ukuthi yena mhlambe wayilokho ethi unjabule kodwa. Mhlambe uyafuna ngazi wenzani because waphi asaze ngaze ngaphuma leso sikole. Because ngabona sekuqhamuka incwadi yabo lonto le. Ukuthi kama intombazane ngingathini mengathiwa khona umuntu onjengayo yabo lonto le ongifunayo. Ngingavuma yini yabo. So kwaba into kanjalo. And then ngase ngiyasuka ke ayazi mina ukuthi mangathi wakhona umuntu onjengawe ongifunayo nami umuntu onjengami engamfuna lo. So yeah. Okay, ngiyakuzwa. Nayinga? Yeah, what is just to think about? Mhlambe phela ngingazi khona obhuti abafuna abantu abangenazi ingane khona uzongigoqa abangayifuna ngeke ngize ngikugoqe kumele ngibe honest ukuze ngikwazi ukuthi into ethi kodwa ngathi uyacabanga kodwa what if ngithi yes I do have the baby then bese so like no ngiyabonga akusizi basiphumzile vele unayo ngoba uzothi manje awunayo mhlawumbe ujethi hayi mhlawumbe kuzoba into ka2 months vele kube into ka2 years kube into ka20 years ngisho into esomkhulu kakhulu kube into ka10 years no ingane phela ufuna ukushada manje mhlawumbe lokho kudaka vele angaze ngiye kini ngoba vele nje ngihlala emfume mina obe ngathi unjesu uhlala phi lo manje alindelani cha ushombe uhlala khona thena wena kukini indlela ngithe kukini okay uhlala khona okay ngihlala khona yes ingane nginayo yeah I do have the baby nemiyamngaki ngicela ukuthi yabo ever since we on the camera okay no yeah kuma sobabili yeah okay so na ke uzongibuza phela nami cha phela ngeke ungibuze ungeke uzusho naku sodlula kwenye question nje futhi awukho interested wazi phela no anginayo ngani hayi okay hey ubuso bakho bashintsha performance angingani hayi ba ungazi ngani mhlawumbe ngaqhamuka nje asithi mhlawumbe into ethu siphezulu sesilana sekuqhamuka uma wengane ongamazi seqhamuka uma wengane ongamazi never ngiyazi sanginangani kodwa kuphela ingane enginayo
Kodwa kuphela ingane enginayo kasisi wami. Umshana nami engimthanda ufa. Oh. Yona kuphela ingane enginayo. Mase kuba khona ke abanye umshana nami naye engiclose naye. Abashana bami esihle Mvezi ufunda ulokhuza grade 7 this year. So kuba usinalo uNubanzi Miyeza. Ngiyofunda grade 10 this year. You think awazi? Kugedi ngisabuza asahlali nasi but yeah show yofunda grade 10. Okay. Uhambe kulo yanyaka 2024 yofunda grade 8 last year yeah ufunda grade 10. Grade 10. Mengisi seviyetha ngabizo sengithathe kanti ngiyazi uzoyidinga nawe. So yeah anginangane uma ngathi ke ufuna uba nengane ngoba ngingenanga ngithi awangithola into engizoba nengane bese u2 yabo ngathi As long as ngizowazi ukuthi okay fine asiqale la. Wena will you accept ukuba ku relationship nami? nawe Like no explanation, it's either yes or no. Usiqale nje lapho nje. It's either yes or no. Then ngizikuqabula sondela. Ngithena kuwena ukube angithandi mina ngiyaghostana ngabe kade ngambili la. Ngakho nje enzatheni into angifiki nokudla. Isolo nje kade ngi-out ngidla nje mana lento le. Ayikho into ebizwa ngikhipha la. Engizophuma ngoba just nokuphuma ngathi noma isimazobuza ukuthi itigara ngiphuma ngathi ngi20 lapha. On. Never should be seen. Because mina angibelieve nento ukuthi kumele ngikhethe ngithi ngize ngi-starring ngithi mina kuwena. Hayibo, athi angifuni wena. Excuse me, I feel like that's more kuhlungu kakhulu lokho kunokuthi ngiphume ngami because laba vele because njengoba vele berecorda nje kanje. Bayazi vele ukuthi isikhathi yabona nje bezobona i-date manje ishona yabo. Kama vele they've seen it before happen. Mhlawumbe abantu bephuma kanjalo engathi bayabuya bezo mhlawumbe bebona. Ayakho umuntu ongathi kuthiwa kuyena mhlawumbe ukuthi bezongofela mhlawumbe kuyongithengela lokho I'm pretty sure. Mhlawumbe ngithi mina hayi hambele yabona nje lokho bafo siba ma-serious but okay shuthi uya accepta ukuthi you'll be in a relationship now. Sometimes ukuchaza cha uyakwazi ukuchaza into ngeke uvele ungeke uzuyenze yabo. Ikufana ifana nokufona okay fine xa ngifone like ufone siphathisa umuntu yabona like bethu xa ngiphathisa kunokunokuno let down athi okay and like mefika kona izitolo ivaliwe yabo. So kulula ukuchaza kunokwenza so kumele ngazi manje ukuthi will you accept noma cha yabo. accept. Okay. Shuthi ke sengasho ukuthi from now here umuzazi ukuthi wena ungaba ku relationship nami right ngami shuthi okay ke ufuna ingane shuthi ngasinikeza ingane proof ayibo but this is right Only proof. Anthi ngibizela. Hayi manje. Awukwazi. Cela ukunhlupha. Yes. Ouch. Yes. Just a baby kiss on the lips. I haven't heard that in forever. Dude uvuka aphi nalo Sandisi? Hayibo. Ama-plate waqoqela ukuthi uzomina le ecelayo. Angitho? Correct okwamanje. No. Angikuzwa. Usaba ama-camera nokuthi abantu bakini. Cabanga silokho. Yakona kungaba Yeah, off. nami sengiyakubona Ngaba off. Hayibo. Ngisi. Uyacabanga sekuthiwa Ngikuletha la bese abanenkinga Ngiyandstand. Hayi usuke uthi 1 ukulethe yena. 2 shuthe ekhaya uzotrenda. So hayi lona ngisamthumi. Hey yabona. Phela usekwazi ukuyilandela indoda. Ayicabuze kuthini. umaqomethekweni. Usebenza ufike Hayibo. Lokho ivideo umqabulise lokho. Libidlalile. Simi lapho. Otherwise hambe kanjani idate? For me was nice.
Did you click? Yobona ngicamisa nawe lokhu uhambile nje. Ba. Did you even get a chance to speak? You should ask me if I didn't get a chance to speak. Njalo mengithi qala nginibheka bekubona kuwena okhulumayo. Yeah, ayibo uletha ngidla ibheka, ngizoyidla ibheka. Ingakho mina lokhu-ke lokhu Actually ngene babili andile because now we sit and say no, conversation iyaflow, ngisebo. Conversation Okay. iyaflow. So But kodwa yena unamahloni, I think akazi eqhamukela ngakho ibheka. and the dates mela impress ngala. You understand? The trick with the burger, slice it in half, bese bambu half owodwa ngezandla. Ukhulumeni. Anyways, asikho kwibheka Yes. sila. Uliqala ngithola kuwena ukuthi how did the dates go? It was nice. Ngiyabonga kunina. Senginomuntu because kade ngibuza kuthiwa wafila by relationship, so which means yabo. You understand? So ningilethele umuntu beginning of the year cabanga 2026. Mina niqeda kanye unyaka gazi ngadlali ngathi. Yabo nje baningena endaweni enyaweni emusha, mina lozayo ngiphinde futhi. Siyabonga. Cabanga uvuke anniversary niyibala ni calculate shothi mase ku September seyazi 9 months. Nje. Naba ku August shothi 8 months. Yabo. Into engaxoxisi. Okay, khamba kanjani kwena Phumzile? Yeah, ngihappy because bengayitshela ukuthi yabo ukuthi kuzokwenzeka. Yabo. Abafuna sibe khona abantu ababhampayo bengayitshela ukuthi uzongibhampela or stuff uzongibalekela. For the fact that uvumile ukuzalana nokuthi accepteke to be in a relationship nami. Yeah. Ngihappy. Yeah, yazi ukuthi kube intombazane ngoba usu acceptile ukuba relationship bese uthi is a target. Yeah. Yabo. Wow, awumazi. Esashela But ngisukhomile. engingafuni ke abantu abazobuka lento. Usisi nimshoko umthatha isibindi esikhulu. Ukusenze lento because bengisazombuza mina usi. Because yena ungibuzile usengeke ngashela naphambili. Ngitshela story ngitshele sona. Yeah. High school grade 8 what. So angicela umbuzo na usekhona. Uyaqala nokwenza lento yami. No, angikaze ngayenza before. Ngaze ngathuka ngithi Yazi nami ngathi uzothi no wamqala. Hayibo, shithi ngashela South Africa yonke. Ngiyacabanga sengihambe ngishaye. So what was different about this one? What made you ukuthi you know what, I'm risking it all. Ngiyalona ngiyamlanda fresh. Shithi abakithi bamthandile phela. Yabo, shithi bamthandile because Si replay ungokhethiweyo ngaba phansi. And his name. Jala. Sinento kumele uyazi mina. I'm very cultural, yabo. So umuntu mekhuluma Ngabaphansi, abakuba Okay, this is nice. Guys, angifuni bengihold amakhandlela la ngwana mina ngumahamba yedwa ngidakisi. Congratulations on your newly found love. Shothi vali zizenifika ni right. Even ngithanda nje benisathethi. uyacabanga. Awuze kuyimini slim ngabe ngihlanganisa abantu kodwa mina ngihlanganiseliwe. Ungichathazela ama chips omekuthengela ichocolate ungiqhephulele. Ngizakufonela. Ngikutshela ukuthi hayibo khona ngikushiya. Mengibuza ukuthi wathenge sakhula ngizosala sangisnack endlini Nginika yabo. ibouquet yama rose ungikhiphela lodwa Nkosi yami. Good luck nje ukuthi nawe find yourself. Ngelinye ilanga. Yeah. No guys, thank you so much. Thank you for writing to us and nokuthi ube nesibindi nje. Hey. Nokuthi usithembe. Hey. I appreciate it so much and thank you for availing yourself. Wes ubungazi ukuthi uzokwenzani la. Ubona usubona but you made it. cishe futhi nangigele cabanga bese Angithi yabo abaphahazi. Shithi hayibo, ngiyabona yini. Now before I let you both go, ngicane ngenzele ifavor nobabili. Ngifuna nisho kanye nithi this is our next chapter. Ngoba you guys are starting a new chapter together. This is our next and you chapter. are at How the next asisho chapter. mkanye washasha washo. Ka usafuna ukuthi yes. Oh. Yes, that's what you're saying. Oh. Yes, but you need to say it at the same time. So Buka ngizolenzela camera, ngibuka buka. camera and buka camera ngangibuka mina. Anginayo chapter entsha. Nibuka camera and nibe ne energy caca ukuthi niyikhaphule kasha. Mina ngizonisiza isandla ngikhamba. phela siye Now siba never. siba never sangaka nawe Sisimoya. Phela Akajwayela ngoba relationship akakhona. uyabona mina Ayo. cha phela ngijale phela ukuthi ngivele ngiphaphe sengiyakuphaphela hayibo uzothi le nto wamletha la. hayibo phela angikwazi ukusheshe ngiveze ukuphapha kwami lokho phela Isikhathi. okay Okay.
3, 2, 1, and action! This is our next chapter. Thank you guys so much. Enjoy your food. Ngoba nganibuza ukuthi ukudla kunjani but angikakadli so ngizobe nginibuze later on. Hayi no kodwa siyabona ngiqale nga-taste iqanda kuqala nabe senibona uba Mina ngiyidlile kancane. the food is giving yabo. No, you'll rate it later on. Okwamanje just enjoy. Thank you. Thank you and congratulations. Siyabonga. Idayithi yami yanamhlanje ihambe kahle bengi-happy ngayo. Isami namhlanje ihambe kahle. Ngi-enjoyile kakhulu. Ngiyabonga kuSinem for ukwenza lento ungiconvince nje ukuthi just go blindly ngiye kwi-dates. That has never happened to me before, so ngiyabonga. Engijabulisa kakhulu ukuthi ungivumile. So yeah. Yonke engijabulisile kunakho konke nje. Ngisanda kakhulu ngedate ukuthi umuntu ebengizohlangana naye ube umuntu nje personality yakhe i-right, silokhuzanile, si-connectile, yeah, and the scene was nice and the host with the most nayo isiphathe kahle yabo. Yes. Into engingathanda ukuthi yenzeke ukuthi nje sithandane nje kamnandi sibone ukuthi siyaphi nempilo. Yeah, so that makufika ukuthi umndeni wami accepte vele mina ngizom-accepta ukuthi umndeni wami uyami-accepta noma cha mina ngizom-accepta sengi-acceptile vele yabo. Into ebengathanda ukuthi yenze ngendlela ehlukile ngasho ukuthi ayikho yonke into ihambe. I think yeah, there's nothing I can say to that. Everything went according to. Into engingathanda ukuyisho kumuntu wami omusha sha ukuthi sihloniphane. Yeah, because respect ibalulekile kakhulu. Umuntu wami omushasha ngicela ukuthi ngiyabonga mama ukuthi ube nesibindi sokuthi ubhalele kwi-show ucele ukuthi bakuhlanganise nami. Ngifise ngathi le relationship yethu ingaphusha bandla yabo because iminyaka iyahamba yabo and yenzeke ngesikhathi esi-right qala unyaka yabo. Nkosi yami sesisaba ngisho ukuthi amadoda ethu aye ema-barber shop ayogunda ngama-fresh haircut Fridays. Babuya beqonyiwe simakade babuka i-cricket namantombazane emasaluni nasema-barber shop bebuye beqonyiwe singekho siseyindlini. May the church say amen because we've got a brand new couple in the house. Bethuna andonwabe ungazifunga ukuthi mina osevuke ngomacekeceke womuntu omushasha, but it also could be you sharing the happiness enginayo nami njengamanje, and lokho ngakwahlela ngokuthi nawe usibhalele on the email address down below so that sizohosta on the show. Down below sihosta on the show. Ufike la uzosikhombisa nomuntu wakho ukuthi izinto nina nizenza kanjani. Thank you so much for tuning in. This is how I have to love and leave you. Kama lami nguSine Ngwakanene, but of course ama VIP asemhlabeni ngibizwa Antoma 2K. Nami ngi 2K, and I want to thank you so much for tuning in and being a part of tonight's episode of I Have a Crush on You right here on Select Africa TV. Now remember to write to us on the email address down below. Follow us on social media platforms and subscribe to our YouTube channel, the Select Africa TV. Ngobani izokusetha. Happy Tuesday. Good night. We'll meet again next week. Same time, same place. I'm out of here.